Before ngibonge, angiveze isizathu njengamanje senza ukuthi ngingabikho impucuzeko ngoba njengoba nami bengikanta nje ngoba angikwazi ukukhuluma live. Njengoba ngikhuluma live ngiyaqala mhlawumbe ngisazophinda futhi ngikhulume ngelinye ilanga. Isizathu senza ukuthi ngingaveli mina kwimpucuzeko. Abahleli bempucuzeko baveza ukuthi mina angicishi icala. Banecala abantu ukuthi bangihubha ngebhamu ngiyi-artist. Bathi benza umcimbi, bathi benza umcimbi, umcimbi wengoma kazwelonke bangibandlulula. Baphinde futhi benza ingoma, babenza umcimbi kamaskandi othi impucuzeko, kodwa futhi bona baphucize abaphucuzekile, bajaha ama-artist ngezibhamu. Uyabona, bajaha mina ngesibhamu, bangijahela ukuthi ngingaveli phambi kwabantu ngoba bayazi ukuthi ngine-power. Uma ngivela phambi kwabantu, abantu bazojabula, kube mnandi. Uyayizwa into lento engishoyo? So into exabanisa mina noma into emile umanga, bathi bona ngivala icala ukuze bengiqashe kwimpucuzeko. Mina ngithi ngeke ngilivale icala bengaxolisanga kubalandeli bami, ngoba lento abayenzayo yayishuthwa ngoba kwakukhona abantu bamakhamera akwa-TV, yavela isobala. Futhi necala ngilivule mhlawumbe kuthangi nje. Mina ngihambisana nokundaba yamasimba okuvula icala, ngoba into yokuvula icala ngiye ngifile ngathi angiseyona nje insizwa ukuvula icala, kodwa ngoba ngihlonipha umthetho ngithe angilivule icala ngendlela ababa wrong ngakhona. Uyabo into engishoyo? Ngilivula icala, babe mase ngivula icala bathi bona ngivala icala ukuze bengiqashe, ngiqashe kwimpucuzeko. Bona abangiqashe kwimpucuzeko icala likhona, beqhubeke belithethe icala esithi lingaveli phambi kwabantu, ngoba bona baba necala vele. Umuntu ophula umthetho okhipha isibhamu akhiphele omunye umuntu, amkhombe ngesibhamu, amsabise, aze amoshe ngisho impahla yakhe, lowo muntu unecala. Uyabona, icala labo ukuthi bangikhomba ngesibhamu nokuthi bangi-attack-a, bangilwisa ngiyi-artist, ngingalwi nabo. Uyabona, ngiyacela ukuthi-ke nazi ukuthi namhlanje yonke into ekhulunywayo ingamanga. Iqiniso ukuthi nje bona bafuna ngivale icala ukuze bengiqashe. Uma ngalivala icala bazoqhubeka bengangiqashi, ngoba bona bathe banedile enjalo bona. Manje inkinga la ikhona, mina ngiluzi lutho ngokungangiqashi kwabo, ngoba mina ngiyaqashwa iviki neviki, mhlawumbe ngino-3 wemicimbi ngeviki.